Alifite Music, how may I help you? Yebo sisi njani? Ngiyaphila bhuti wami unjani? Ngiyaphila nami sisi. Sisi le number ngiyithathile page leni ku Facebook. Ngizokuzwa ngamthola ukhetha. Oh, okay, ngicela ubambe kancane ngizokufundisela kuyena. Uthi ngihlala ney'ngane ezadadewethu omdala owayishiya emhlabeni sencane zonke ibheke mina. Uthi ngihlala ney'ngane ekhaya ezadadewethu omdala owayishiya emhlabeni sencane zonke ibheke mina. Yazi nje kumanje iswela ukudla ngayeka isikole ngizamela bona ngingenelele. Kuyimanje iswela ukudla ngayeka isikole ngizamela bona ngingenelele. Igama lami uApiwe ngineminyaka ewu-9.